Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekubene sehlakalo isigameko esenzeke lapha esikoleni samabanga aphansi esibizwa ngokuthi ke iKanana Primary School lapha nje budebuduze ke namasango esitaladini esibizwa ukuthi ke uLerato. Kudutshulwe kwalimala kambi unogada ogada ke imboshongo lena ke eletha ke amandla okuxhumana ngezikamakhala ekhukhwini njengalokhu ke behonogada abagada ke lezi imoto okuyizona ke isabalisa iphehlimandla lezi ke isebenza ke ngowoyela noma ke ama generator ukuze ke abantu bekwazi ukuthola ke ukuxhumana. Kubeka ukuba qhamuke abasolwa thizeni abe begijima phansi ngeenyawo base bedubula ke unogada oyedwa kanti ke bakhomba ke omunye ngesibhamu bobabili ke onogada bathathelwe ke ibhamu zabo. Kubeka ukuba ke laba basolwa babese beshaya bechitha bebaleka ke ngeenyawo phansi. Unogada ke okuyena othole ukulimala usephuthunyiswe ke esibhedlela esiyimele ngendiza enophelephela emhlane. Udaba ke lolu oluqhubekayo njengalokhu ke namaphoyisa kusalindele ukuba ke akhiphe ke istatement esisemthethweni. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Ithombe nemsindo siqoshelwe uAsisipho Figlen ebamseleni ubanele uBrazo Sondlo ekhona uWanda K kanjalo noSihle Ngwini eKanana Extension 5 budebuduze nesikole eKanana Primary School emgaqweni obizwa ukuthi ke uLerato.